Ngikuthanda ngoba uphelele dali, awuye dali. Kuvuma umoya ma. Ex, ex balapho. Eli, ngoba ngiziwa ngifuna ukukhuluma ngale nto esesikhuluma ngayo efonini. Yabo ex ngeke ngikhulume efonini, ngangi-serious ngayo. Serious kanjani ngento onganayo ngayo? Ex, ngangi-serious phela ngale nto engangiyikhuluma efonini. Ayikho into engiyikhulumayo mina engekho serious. Umzwelelani Amu, ubungamazi nokumazi. Ngimsukelelani? Wena usho ngoba ungaboni ukuthi la ngane ize ney'nkinga nje la. Mina le nto ezama ukuyenza ngiyazi ngoba u-Amu ngimbone right kabi. Yes, phela vele wena uzobona ngathi u-right. Yabona la mafoni alahleke laphaya kwi-talent show, ngine-sure engathi u-Amu wathathile. Sobe kukancane ukuba ngakathathanga. Engilibele ngikuyeka kulibele ukukhuluma ngegama la-Amu kanje. Kanti why vele abantu bengangikholwa? Nawu ungikholwa futhi ukuthi la ntombazane ngizwa ngaphakathi kwami ukuthi khona into eze ngayo la. Awusho, wawenzani Amu ngoba wena umsola ngezinto ezibuhlungu kanje? Ex, ngiyathi ngoze ungikholwe ngamanje abanginabufakazi wale nto engiyishoyo. Kodwa ex, saxube watch ngaleya ntombazane. Ex, yini manje umamelani wapha sengiqede into engifuna ukukutshela yona. Kade kuwena kade ukhuluma, manje sekuzoba yimina. Awusho-ke vele, umgabhelani uMpilo? Hayi shem, uyabona ukuthi mina noMpilo asonto eyodwa. So nje bethi awume kancane ngoMpilo, angisho kabi ne. Mara uMpilo uzomthola umuntu ozofanelana naye. Wena alo uyangixaka. Amantombazane anjengawe ahlezi ezoba namadoda amaningi. Awusho-ke vele, indaba usingile. Yabona ex, empilweni kufanele uzazi ukuthi ufunani. Mina ukuthi angamtholi umuntu engisabona ukuthi ngingafanelana naye. Khulukazi uMpilo, hayi. Mina ngihappy ukuthi khona intombazane njengawe la eRepini Farm. Hayi bo ex, yazi mina usuyangididaya manje. Uqonda ukuthini ngale nto eshoyo? Hele, ngangizwa kabi. Awusho, vele nithanda umjide kanjani? Ex, engakutshela wona ukuthi anginayo i-type okwamanje. Kodwa nje umfana uma e-clean u-right for mina. And futhi hhayi umfana opofu ufana njengami. Kufanele umfana abe yidaki ukuze kuzoba khona leyo mix masala kancane. Yazi anginayo isinto engazi nginayo. Hayi vele mina, ngihlezi ngizothanda intombazane eyidaki, nami ngiyidaki. Hayi bo ex, kahle bo amanga. Senge nje wathandana no-Omhle no-Emihle, bapofu nje nabo. Oh kombe, izinto zakudala ngibuye ngiyikhohlwe. Move on. Hey, ayo ex, yeliwe bonekele. Wenzani ex? Move on. Hayi bo. Ompilo bayakwazi ukukhetha. Awu kanti ele uhleka kahle kanje? Bo ex, kade asisekho kwi-topic eyodwa mina nawe. Awusho, uwenzani ngapha? Angenzi lutho mina. Ngiyancoma nje kuphela. Ngaseyisikhathi sami sokuthi ngihambe manje ex. Kodwa lento esikhuluma uyicabangisise kahle. Sesikhuluma izinto ey'ningi kanje. Awusho, usho yiphi? Hayi bo ex, izona ziphi izinto ey'ningi? Ngoba phela mina ngisho leya amo. Yazini, ngathi ngihambe futhi. Hayi bo ex, kwenzakalani manje? Focus, focus ex, focus, focus ex. Angel, ashesheni la yabo la. Ngifuna sheshe sifike la siyakhona. Shortcut lo sheshe kuhamba kancane. Boss, Qhubeka. Sona ele ukhuluma nawe kancane. Oh, nice. Yabona impela manje usungifake ey'nkulu iy'nkulumo. Sebengathi mina ngihambe ngala ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Ngiyaxolisa Eli. Phethe sekukudala lento ngiyifihlile. Fanele ngikhulumile manje. As in Mpilo, ngizokunika leli thuba ukuthi ukhulume. Angel, hamba esitolo vele usufikile manje ufike uthenge isinkwa esimhlophe. Hamba-ke. Eli, ngiyabonga ukuthi ungiphe leli thuba. Mina le kade ngangifisa ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Manje phela ubona ngathi angiyazi into oyikhulumayo. Yazi ke ngihlupha ngihlupha ekutheni usumtholile omthandayo, kodwa mina ngamthola engimthandayo. Ngiyabonga Ele ukuthi ungikhulule. Wena ukuthi ungithande sokubona ngendlela. Ha, angiyazi lo usukhuluma manje. Mpilo, ngiyaxolisa uma ukuthi ngizoyibeka kabi lento le. Wena usumtholile omthandayo okuwu-Ele, kodwa mina angikamtholi engimthanda. Yazini futhi Mpilo angikuthandi mfethu. Okay Ele, ngiyakuzwa ukuthi awungithandi. Unginikeza izizathu eziwu-five ekwenza ungangithandi. Uma zakuhlula kusho ukuthi usungiqomile. Okay, yiyi Mpilo. Okokuqala, umumbi. Okwesibili, u-childish. Okwesi-three, uyayihlanyela nje wena. Okwesi-four, awuyona i-type yami. Okwesi-five, angikuthandi Mpilo kusakela lokho. Ha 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 ha. Ele ngadlelana. Yazi ukuthi 35 mina ikuvikela isidudla efuna ukushaya. Yabo manje ele isicino sengizokuyela enyangeni. Hayi bo Mpilo. Phela umuntu osumyela enyangeni suke ngasalona uthando lolo. Suke sekusebenza umuthi. Kumele lokhu uthando Mpilo kube equal, hhayi ukuthi kusebenza imithi. Ele ngenze njani? Ngenze njani? Ele ngingene la emfuleni ukuze ngikhombise ngiyakuthanda. Ele ngenze njani? Cha Mpilo ungangeni emfuleni, shila abantu okwilevel yakho. Ele nje uthi akawathola umuntu omthandayo. Ubani nelo omthandayo? Phela ngeke ngikwazi ukutshela ngoba lento leyo izokuhlubula umoya. Ele isho, vele umoya amade uhlubulile. Sawusuqedela. Angithi phela ngikutshela ukuthi ayekho omunye umuntu engimthandayo. Ikuphi okunye ufuna ukuzwa? Ele engifuna ukuzwa, ngifuna ukutshela ukuthi ngiyangithanda. Phela ngiyasho nje ukuthi angikuthandi. Pho uba umthandayo? Mpilo, ngicela ukuhamba ngoba nawe uyasho usengikuhlubulile umoya. Okungcono vele ngihambe. Ele, ngikutshela ngathi umoya wami uhlubule kakhulu. Angithi vele ubusuhlubulile, sawusuqedela-ke ele. Mpilo, yazi yini ukuze ngizoqeda yonke lento leyo. Umuntu engimthandayo futhi yazi mfethu asivele siyiyeke lento le Mpilo. Ele, ngikwamukelile ukuthi uthi awungithandi. Engifuna ukukwazi manje ngifuna ungitshele ukuthi ubani lo omthandayo ukuze ngizokwazi ukukhululeka emoyeni. Mpilo, hhayi nami ngiyakutshela ukuthi ngeke ngikwazi ukukutshela ukuthi uba ngoba lento le izokuhlubula umoya. Ele, angisiboni isidingo sokuthi ngilibele ngiya le nale. Ele, ngizoyifunela mina lo muntu othi ngiyamthanda. Ngiyafuna ukwazi lokho ngoba wena awufuni ungitshela. Mpilo, mina angisiboni isidingo sokuthi ulokhu ubhizi wenzana nalezo zinto lezo. Yazini, ngizokutshela Mpilo. Khuluma Eli, ngilalele. Ngifana noma kuthiwa ngishaya heart attack, ingishaye kahle ngihleli phansi. Mpilo, ngiyaxolisa lento engizoyisho la, kodwa njengoba sengikutshelile ukuthi umuntu nomuntu une-type yakhe. Nami i-type yami u-X. Ini! U-Omhlu, Emihlu, Amo, sekuwena. Hayi ngeke, hayi ngeke, u-X ungijwayela kabi. Hayi ngeke, yabona X mfanami, uzobona. Ngeke ngakutholi, uzobona mfanami, uzobona. Ha ha. Ngeke. Hawu, hawu ma, ish, yabona nje uthando ngiyalizonda. Buka manje umntwana. Hawu, lele ngale ngabuyi futhi. Mina nje nginey'nkinga nje, yonke into nje yami iyabheda. Ngize la ukutshela ukuthi ngizobe ngingekho usuku lonke. And futhi ngiphume ekhaya manje ukuthi ngingasalelwa. Lapho ngihlala kufanele nalama pijama. Ex, ngiyaxolisa ukuthi asikwazanga ukukhuluma kahle efonini. Ukuthi ngikutshelile ukuthi ifoni yami iyayiciphaza. Manje ingakho ngikubize la ukuze sizokwazi ukukhuluma face to face. Okay. Unganokhohlanga ukuthi yakuthanda. Ngiyakhohlwa kanjani leyo nto akuyona into ehlale ngitshela njalo masibonana. Kungijabulisa ukuzwa lokho. Kungayiphutha yini ukubiza ngombulazi omhlophe abanye bemnyama. Phela uyamuva ngombulazi omhlophe mhla mina nawe sashada. Uma uthi futhi kuyenzeka ukuthi mina nawe sithandane. Ngisho ukuthi namanje wangithemba ukuthi yakuthanda. Asikho isizathu sokuthi ngikuthembe. So ngingasho ukuthi ngiyakuthemba. Kodwa ex ngicela sihlale sidabule sokuthi why ngikubizile la. Ngoba nasekhaya uzobe ebona ukuthi angikho. Hawu right, nami ngangijabulisa ukuthi sisheshe siqede. Ngicela kumele ukuthi abantu lokhu uqala phansi ngishele. Hawu le game ungidlalisayo bathi spy sawona ele. Yebo, ngicela ngisiza ngayo. Athi ngithini uNkulunkulu ukuthi ngizombhekela ingelosi yakhe. Ngicela ukuthi iyona le phambi kwayo. Inkosi enkulu. Manje esinacanga ukuthi yona le ngelosi phambi kwayo. Ucabanga kanjani? Ngicabanga ngifuna umthetho ngaze ngayibona ingelosi enhle njengayo. He, hayi. Angikholwa ukuthi ukhula kwakho umthetho, kodwa nje uthi unezulu. Ele, ngingenza noma yini for wena, as long as uzobe phakade lami. Njengoba uthi ufuna ngibe phakade lakho, angikhulumi ukuthi ngiyangithanda. Noma ufuna ukuthi sesidala, uyangithanda. Sewungihambele phambili, kodwa-ke wena ilimbali kufanele uhambe uyoqhakaza lapha ekhaya. Njengoba uthi ufuna ngibe nengane yahambe uyoqhakaza yini, utakuthini ngalokho? Ngiqonde ukuthi ngiyakuthanda Eli. Ngingajabula uma ungase unginikeze ithuba ukukhombisa ukuthi ngiyakuzwa. Okay, ngiyakuzwa. Ungathini uma ngifundisile noma Phela lokho ngingenza indoda ejabulile kunawo wonke amadoda emhlabeni. Okay. Uma sekuthiwa ngikunika lelo thuba ngikwenzakalani? Phela umuntu okanjalo akalahlekelwe okuningi. Ele, ngicela ungiphe leli thuba. Okay, ngiyabonga leli thuba. And ngiyacela, cela ngikhulume inhliziyo. And ngicela ngicela sicela ekhaya. Ngiyabonga ukuthi ngiphe ithuba. Azwa muhle Ele. Ex, Ngicela ukhaya manje ngekhaya, ingazi ngibona ukuthi angikho. Ex, ngicela ukhaya, sibe sifike isikhathi leyo nto, ngicela ukhaya. Ayike, sengivile ex wabantwana. Asami. Yazi nje uSompiloshe ngasho ukuthi ukephi nje manje. Eyi, yazi nje. Nangu lo Thuze ubolile wena uza la. Uza la. Hayi bo sisi, sesabiza manje ngathi sakweletana. Hayi bo, akweletani. Yebo, yini indaba ungafuni ngibona ngijabule? Hayi bo, shuthi kusobala ukuthi usisi uZola. Yini indaba? Yini ngawe ngilost mina? Wena wangizonda ngifika la. Qiqiqi usuthandana no-ex wena why ubungamthatha u-ex sonke isikhathi uzomsiza ngoba sekufika mina. Imali sesilungise la. Akusimina wathatha u-ex, u-ex wasukela mina. Okuqonde ukuthi akekho happy la ekhona. Ha, nantombazane ungijwayela kabi wena. Yazi ngiyakushaya ngempama ngingabi izindaba zalutho mina. Ha, ngabe ade uqedile futhi ngabe ngiyakusabayo. Lalela ntombazane, indoda ayilelwa. Kunalokho, fasela inja yakho ngamaketane. Wena ntombi uzongijwayela kakhulu. Ha! Ushaya mfana, ngabe ngikuyekile. Oh, uyabuyisela, kusho ukuthi uyalwa wena, uyalwa uzalana-ke. Angithole shaya ngisekuqaleni, phinda namanje qala. Angithole uyalwa wena, shaya-ke, qala. Shaya phela, umeleni shaya. Hawu, ngiqalile nje ngiqale nawe qala-ke manje. Hawu, wasa manje. Hayibo, uthinisile kodwa uqale bengasiyo isikhathi sokuqala ukushaya ngempama. Qala-ke phela namanje sokuthi umqale nje qala. Qala phela manje. He, yazi wena ele wena uyazi la kade ngihlala khona ngikwazi umuntu. Nawe ngizokugwaza-ke. Hayi wasiza impilo wafika impilo wamtshela ukuthi ngidangerous kangakanani. Ha, ma-Amosh u-dangerous, very very dangerous. Imani, kwenzakalani vele la? Hayibo. Phela umithi. Hayi ngiyazi-ke le. Uze ubone ukuthi umithi nje uhlangana nami indaba zabantu hamba futhi la hamba. Yena ntombazane, ungaloku ukhuluma nami kanje yezwa. Seyimina uzoqala indlela manje. Ungaloku ukhuluma nami kanje. Hawu uyabona-ke ngabe kade uqedile woza. Woza. Hayi bo bafazi, seniyalwa yini? Hayibo. Yazi mina ngidingakali la. Phela mina ngihlanye. Omunye umethe, omunye ufuna ukulela amadoda. Hey, mina ngiyayishiya nje bese ngishana. Hawu impilo wena ungivimbelani bese ngiziphi ngishaya ngempama lo ngivimbelani. Hawu awuvezeke yini le? Hawu lo mfana lo ibhelunde le mpilo. Hayi, belingekho phela ibhola. Nokuthi ngaphathi lutho, ngavele ngaphatha ibhelunde. Bekukhona lona. Mthetho wakho awufuni ngibona ngijabule, eh? Awufuni ngibona ngijabule, hlangani nezitha zami. Hayi ma Amosha, hayi ngangingafuni ukubona ujabulile. Hayi njengoba ngitholanga ibhola, vele akhetha ukuthi ngifike nebhelunde. Yazi mina kuhamba udasela ibhelunde leli ngeshumi, vele uyafanelana lelo shumi lelo. Thenge noswidi mase uyitholile futhi leyo mali. Ngiyanyiswa. Hayi, sengiyodla uswidi. Danke Jehova.